Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Siyambonga umninimandla onke ngalesikhathi samanje uNkulunkulu asinike sona. Sisakwazi ukuphefumula, sisakwazi ukuphila, ukuthi sikwazi ukuma phakathi kwenu. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena owadala izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi, siyakubonga Nkosi uJesu, sithi intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Baba, izwi lakho alingene ngaphakathi emadlebeni ethu ukwazi ukusilungisa, lilethe ukuqonda, namehlo ethu akwazi ukuyibona inkazimulo yakho, sikwazi ukuphenduka Baba kuyo yonke imisebenzi yenyama eza ngokudwanguza nokulahleka, sisuke kwinkambo yakho nasezwini lakho. Izwi lakho Baba libe inkemba ngaphakathi kwempilo zethu, lisiqondise, libe ngumlilo ohangulayo, lishise konke, lisuse konke okumelene nezwi lakho ongayona intando yakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Ngoba siyavuma ngemlomo wethu ukuthi siyakholwa ukuthi wena Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi. Izwi lakho Nkosi malisebenze empilweni zethu, ngoba wena nezwi lakho ni munye. Makube yilona ke lesiqondisayo Baba kule ndlela ukukhanya esamba kuyona. Sinqobe yonke imisebenzi yenyama emibi, simile ezwini lakho, sithembeke kuwe Nkosi uJesu, wena ujabule ngemisebenzi yethu. Siyacela Baba ukuyinqoba inyama nakho konke ukukhohlisa kwayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Phulukisa nayo yonke imoya Baba ebambe bonke abagulayo, ukuthi mabaphile ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, ngoba wena ukuphila kubo bonke abagulayo. Ngegama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu sithi bonke abalalele abangaphilile kahle ngokwenyama baphile, nalabo abangaphilile kahle ngokukamoya, bengaboni bengezwa, sithi mawuphulukise lowo moya ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwana, ngihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Ngizocela futhi ukuba bonke abalalele bathatha amabhayibheli abo ukuze samsane sonke sibe nokuqonda konke. Ungagcini ngokulalela nje, kodwa nawe uyibhekele wena, uvule nawe makuvula incwadi ukuze uzoba nokuqonda ukuthi lento ekhulunywa yilabantu iyona yini noma bayikhulumela nje bathanda ukukhuluma. Angihambi ngedwa ke, sengishilo, ngihamba nomfowethu la uMhlengi. Siyambonga uNkulunkulu esazokhuluma umoya ongcwele, sizwe sonke sibe nokuqonda. Over to you Nondaba. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, engumsindisi, uNkulunkulu oyedwa ongenamphelezeli. Silokho esithulele ubufakazi obumile obunganyakaziswa ukuba konke kulotshiwe embhalweni ukuthi uNkulunkulu munye. Akekho uNkulunkulu osemva kwakhe, akekho uNkulunkulu ongaphambi kwakhe noseceleni kwakhe. UNkulunkulu ozimele okwakhe izulu nomhlaba ngezikhwepha zakhe, engenamlekeleli. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumelile beqiniso ukuze basishiye nembhalo enokuhlakani nokujula kaNkulunkulu, baphinde bakwazi ukuthi bamele izwi lenkosi, bethatha izwi abalizwa ngenkosi badlulise kuthina abantu. Sibonge abapostoli bakaJesu Kristu, kuye uNkulunkulu onamandla, abakwazi ukuthwala ivangeli bethula ubufakazi bokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Alikho elinye igama ngaphansi kwezulu esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu. Ilona kuphela igama elinikiwe, njengoba isho nembhalo ithi ekugcineni kwakho konke wonke amadolo, zonke izizwe ziyoguqa phambi kwaJesu Kristu, ngoba ilona gama elikhushuliwe. Uyena ongumahluleli,
ekupheleni kwakho konke. uJesu Kristu ubonakala kuyo yonke imibhalo ngaphansi kwesandla sabaprofeti begcwele umoya kaNkulunkulu ongcwele. Bonke bathola ubufakazi ngokuza kwakhe nangokuba khona kwakhe nangokuhamba kwakhe ebuyele ezulwini nangokubuya kwakhe esezokwahlulela umhlaba lapho umhlaba uzobe sewubhubha nakho konke okuphakathi. Sithi-ke siyambonga uNkulunkulu ngokuthi usinikile ithuba lokuthi sikwazi ukubona ukuthi sizoni sibuyele ngaphansi kwesandla sakhe, sizithobe, sithobe inyama, sinikele impilo zethu kuye, kube nguye ozosihola. Abantu bathi mebesizwa sishumayela bacabanga ukuthi impilo ilula ukuba ngcwele. Mhlambe sikhuluma kanje ngoba nakho singcono thina kunabanye abantu. Asikho ngcono kunabanye abantu. Siyafana singabantu sonke, kodwa uNkulunkulu ujabulile kulabo abazithobayo benze intando yakhe. Asikhulumi ngoba nakho sithi sifuna ukucekela wena phansi, but silwa nedemoni, silwa nomoya kaSathane obambile abantu ukuze bangaboni iqiniso. Ingakho sikhuluma ngokuqinisa izwi, ingakho sikhuluma inkulumo eqondile, singacuphi isisoka, ngokuba ke ucuphi isisoka ngeke kuze kukusize. uSathane ucuphi isisoka akhuhe ngamanga, akuholele ebumnyameni ukuze wena ulahlekelwe ukuphila, akugabisele ngakho konke njengokuba nesoka melishela intombi lishela ngamanga lifike eqamba amanga. Ngiyabazi abanye bawosikhotheni abeza kunina amantombazane aboleka imoto kamngani wakhe ukuze akuwine angene ephentini lakho. Uyazi khona abantu abazohamba baboleka imali ngenxa ukuthi ufuna ukugqoka kahle, khona amantombazane uzombona eze kuwena akushele ashaye ngathi unemali, uyothi ungamqoma akucacisele ukuthi akanamali kuvele, kodwa ke useyenzile wazuza kuwena umuntu wesifazane. Kanjalo noSathane wenza kanjalo ke nakuEva, wafike wamnqunqa ngamanga, wamtshela neqiniso futhi phakathi nendawo. Umuntu wesifazane wadideka wasewelwe esoneni, kodwa ke ayikho ngumuntu wesifazane into engikhulumayo. Ingakho ukukhuluma ngokuthi uSathane ungumqambi manga ukuze anizuze angcine ngakuyena. Uyanikhohlisa ngezinto eziphathekayo, uyanikhohlisa ngobukhazikhazi, unitshela ukuthi ngeke niphile ngaphandle kwemali, unifundisa zonke indlela zo shortcut ukuze nibe yicebi, ngokuba abantu bayathwala, abanye baqamba amanga, abanye bayakhomba abantu besifazane bawomahosha, abanye bayifebe badayisa ngemizimba yabo ukuze bezuze bathi bondla imindeni yabo ngemali yokufebe. Yes Lord. Abafana abancane bathandana nomama abadala, amantombazane amancane athandana nobaba abadala bemizi ngenxa nje yokufuna ukugcwalisa inkanuko. Awusebenzeli ke uNkulunkulu ngokwenza zonke lezo zinto, and futhi awukuthola umusa kuNkulunkulu ngokwenza zonke lezo zinto. Wena uyisiqalekiso kuwe nakuNkulunkulu, uyisibusiso kuSathane ngoba wenza intando yakhe. So uma sikhuluma iqiniso sikutshela lokho okumele ukwazi, okuyikho okuzokwenza ukuthi egcineni wena ungahlangani nomsindisi. Kodwa uJesu Kristu uyakhuluma uthi ke lokhu okwenzayo okomhlaba, gcwalisa izinkanuko zenhliziyo yakho, ngokuba inhliziyo ingumthakathi, ingumkhohlisi. Uyayazi uNkulunkulu ngokuba uyena oyakhile, ngokuba yena uyahlola yonke into ngomuntu, uhlola inhliziyo nezibilini zakhe nezinso zakhe. Ingakho ke sima la phambi kwenu sintshele indaba zenu ezinenza ukuthi nibambezeleke ekutheni nikwazi ukubona inkazimulo kaNkulunkulu. Angikhathali noma ngabe uyisigwili unemali yonke, ubona ukuthi wena awudingi lutho, kodwa lo mali yakhe egcineni iyizeleze, ngokuba uma ufa wedwa, ufa nobulima, ufele bemnyameni. Legolide lakho lishiya ngemumva, lama millions nama billions akho ashiya ngemumva.
nazo zonke lezi keti zakhe ezincane ozigqokayo eziveza amathanga namabhluka tight ukuhamba uzipintsha la emgaqweni engathi inyoka noma ibululu nengubo ezumbalabala nawe lama chains wafakayo emgaqweni lokuhleka ngama grills konke lokho kuyizeleze. Yes Lord. Sebenzela ukujabulisa inyama. Baningi abantu abathenga ama Louis Vuitton emgaqweni. Baningi abantu abathenga ama Versace emgaqweni. Umuntu ahambe engathi unemali uyisigwili kanti uhlupheke ngokwemali, thatha imali yakhe yokugcina uthenga izinto ezingenamsebenzi ekubeni umphefumulo wakhe uboshwe ngamaketangu asesihogweni. Usathane umbambile ngenkohliso. So konke lokho kuyizeleze ingakho sinikela ukuze nazi ukuthi yonke lento enisebenzelayo nisebenzela ulutho. Yes Lord. So siyambonga uNkulunkulu ngokuthi asinike iqiniso ukuze sikwazi ukuthi ke sikhulume amazwi akhe njengoba enjalo singawadilute noma singawafaki amanzi. Siwalethe njengoba enjalo lisizwi ke singusawoti wezwe. Sawoti ufuneke unonge wenza ukudla kube mnandi. So usawoti uma ungesekho mnandi awusakwazi ukunonga sekuyinto yokulahlwa nje abantu bagijime phezukwayo. So ingakho ke siletha usawoti kunina abantu. Ungiphe incwadi yezaga. Mfuna uchapter 31 verse 10. Noma ungaqala ku chapter 12 from verse 1. Sinilethela izilokotho ezinhle zesinkwa sasezulwini esinguKristu. Amanzi lawo othi mawuwaphuzile agobhoze esiswini sakho ungaphinde unxanelwe izinto zomhlaba. Aqeda zonke izinkanuko nazo akukhiphe konke ukuheka usathana kubambe ngakho. Ngokuba ke ijoka likaKristu lilula mawungena ngaphansi kwalo uthwala ijoka elilula. Kodwa ke uma uthola ijoka lika Sathane enzima ngokuba kufanele usebenze kanzima ukuze ubonakale, uSathane uyathanda ukubukwa. Zonke izinto ezenziwa uSathane uzenzela ukubukwa. Uma engaphumeleli emsebenzini yakhe uSathane uyakwenza ukuthi uzibulale. Uyakwenza ukuthi udlala ama drugs. Uyakwenza ukuthi uhambe ama rehabs. Uyakwenza ukuthi uhambe ama psychologist. Uyakwenza ukuthi uyohlala emgaqweni uphambanelwe ikhanda. Uzigwaze ngezinaliti uzisike ngama rays uthatha intambo uzidengise emqaleni. Umoya lo kaSathane owenza wena ukuthi ke ungafuni ukuphila. Ingakho sithi thatha ijoka likaKristu. Udele konke lokhu uSathane akuthembise kona ongenamsebenzi. Thathe isiphambano sakho ulandele uKristu. Ngiphe Incwadi izaga isahluko seshumi nambili. Uzongipha uverse 1, mophuma verse 1 uhambe ungipha uverse 15 incwadi efanayo. Gijima. Verse 1. Othanda ukulaywa uthanda ukwazi. Uthini verse 15 mase uqedile? Ozonda ukusolwa uyisiwula. Othanda ukwazi uthanda ukwazi. Uverse 15 hayi chapter 15. Ngifuna uverse 1 ka12 no verse 15 ka12. Othanda ukulaywa uthanda ukwazi. Othanda ukulaywa. So uma uthanda instruction uthanda umyalo uthanda ukwazi. Ozonda ukusolwa uyisiwula. Kodwa umuntu ozonda ukuyalwa uzonda
uhlakani kuyisilima khona abantu abanjalo abangafuni ukuyalwa ngoba yini ongiphe uverse 15 khona izophendula incwadi ingaqali ukukhuluma mina ngifuna ukukhuluma umbhalo yesele indlela yesiwula ilungile emehlweni aso so uma ke uthi ke wena ufuna ukuyala isibula emehlweni aso silungile asifuni ukutshelwa ngokuba yini kepha ohlakaniphileyo ulalela iziluleko lo oyisibula ufuna ukwenza inkanuko zakhe ugcwalisa inhliziyo njengaye ubaba wakhe uSathane kodwa olungileyo uyazithoba anike indawo imiyalo ukuze akheke ukwakheka komphefumulo ukwakheka komuntu ongcono ngaphakathi kwena kodwa ke uma ungafuni ukuthatha imiyalo ingakho sinemidlwembe ingakho uthola abantu beshiya amakhaya ngokuba ekhaya umthetho uqinile angikhulumi ngamakhaya le khona obaba abayizilima abahlukumeza izingane nabafazi babo ngikhuluma ngekhaya eqotho lapho khona umthetho oqondile kodwa ingane eyisibula incamela ukuyohlala emgaqweni ngoba nanga ayifuni ukuzithoba ngokuba ke ibona engathi kungcono uma izenzela ngokwayo ithatha izinqumo khona izingane ezibolile eziboliswa abazali ngokuthi ke ubaba unomthetho oqinile olungisa ingane ukuze iqonde umama uyayitotosa ingane uma esefile ubaba isala ingane bomthwalo kuyena ifuna zonke izinto ezikhona uma ingazitholi phila ngokumsabisa umama ukuthi ayike mina manje ngoba ungithengelike amacebo ami Nike noma le phone engifunayo mina manje ngizozibulala atatazela umama ayongena kwamashonisa athi hayi Sicelo uphela kwakho Sicelo ngingaba yini ngaphandle kwakho Sicelo ahamba ongena kwamashonisa athengele uSicelo ifoni uSicelo athatha ifoni ayidayisa ngokuka Luka bese ayidayisile uSicelo ifoni ayothenga ama drugs adla inyawupe ngokuka Luka isahluko 18 verse 11 umfarisi wema wazikhulekela ngokuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngokuba ngingenjengabanye abantu izingcwele abangalungile iziphingi nanjengalomthelisi haleluya so manje ke uSicelo bese edayisile ifoni uphinde futhi athenga idakamizwa bese adla idakamizwa uSicelo akasenayo imali yokuphinda aqhubeka athenga idakamizwa siyahamba uyongena ku-wallet kaMa uyovula u-wallet kaMa uyantshontsha thatha lokho afuna ukuthatha yabo umama usefuna ukugibela emsebenzini akasanayo imali yokugibela iwashi lakhe alisekho uSicelo usiyathatha ekhaya uyacwiya manje kenyamalala amaketshele ekitchen kenyamalala itofu ekitchen kenyamalala namafoni amadala adehleli kuma drawer yini uSicelo utotosiwe wazenzela umathanda akafuni ukumbopha uSicelo ngeke azaye kombikela epolice station kuyabe uSicelo siyaphuma uyontshentsha kwamakhelwane bayambamba kwamakhelwane njobe bembamba kwamakhelwane bayambopha azonda umakhelwane umama ngenxa ingane yakhe esikhohlakali athandaze enkosini ukuthi ingane yakhe ikhishwe ejele akathandazeli ingane yakhe ukuthi iphume kubena usikhotheni mayibuya ingane yakhe ekhaya sekhishiwe ejele ayiyeki sibuye nomqondo ukukhotheni ekuthathe ngaphakathi ejele mephuma lapha ejele isifika lapha emphakathini isizophakamisa izinamba ixegisa amabhluku abeka ngezansi kwesinqa isidwetshiwe emzimbeni seyikhomba abantu
ngembese nangezibhamu, iphuca abantu amafoni, iphuca abantu imali ngenxa ukuthi ufuna ukuyothenga izidakamizwa, phuca abantu abagwazela amawashi abo. Kuyabe umphakathi uyamshaya, umshaya umphakathi uma wakhe still akayiboni into wrong ngoStelo. uStelo indodana yakhe ayithandayo. Sicelo usehleli wheelchair, akasenani kusasa. Yini uzondile umyalo kade unikiwe uyise, efuna ukumkhulisa amenze indoda eqotho. Khona kunjalo uNkulunkulu usamnikile umusa wokuphila ukuze ke aphenduke ebubini bakhe abone ukuthi uyisoni. Ngokubuka uNkulunkulu ube sekhathele uStelo, ngabe usemthathile, wayombeka ehayidise ngoba abaningi bathathiwe ngaphambi kwaStelo. uNkulunkulu ayikho inhliziyo angakwazi ukuyigoba. So nina bomama nani bobaba entotosa ingane zenu, ungiphe incwadi yakhe iZakha chapter 13 verse 1. Incwadi iZakha chapter 13 verse 1. Isahluko 13 kwiverse lokuqala. 24. 13:24. Verse 24. Yes sir. Oyeka uswazi uyazonda indodana yakhe. So uma ingane yakho ungayifaka uswazi sencane, uyikhombisa indlela. Noma ingane yakho uyitotosa ingakuhloniphi, isancane uhamba nayo phambi kwabantu noma emphakathini noma esitolo noma kuvakashila abantu noma uvakashela abantu izihlobo, ingane yakho ifike ihlambalaze lapha ikuthuka nangenhlamba, ikubiza ngegama mayifuna into, ayina manners, ayina inhlonipho, ayina similo. Ulokuthi hayi boStelo, hafu njalo nafu ngiphoxa phambi kwabantu. Yaza kanjena ekhaya uqamba amanga, wazi kahle ukuthi uStelo wonakele, ubolile. Kepha oyithandayo uyayilaya ngesineke. So ubona kugcwele imidlwembe emingaka, ubona kugcwele oJesu kuphela abangaka. Yini? Abazali ba weak. Abazali ba weak. Umzali ongafuni ukunika indlebe uma kufika icala ngengane yakhe, wazi ukuthi ingane yakhe right, akafuni umuntu ozoyithinta. Bizela imithingi esikoleni ufike sebhukula iketshe esibeke lapha phezulu. Athi angifuna umuntu ozothinta ingane yami. Yini? Naye abafundisekile. Naye ubonile. Ngokuba yini umphakathi esiphila kuwona, uhulumeni utshela abantu ukuthi ke izingane uma bezishaya bayazihlukumeza, kufuneka baboshwe. Ingane ezinamalungelo, ingane inelungelo ukuthi ina 12 years ivule imlenze ilale emva kwalokho ikhiphe isisu. Aniboni ngani ukuthi uSathane uyabusa lo mhlaba? So uma ukholelwa kuNkulunkulu umthetho wakhe unobulungiswa, uyasazi isikhathi sokuyala, uyasazi isikhathi sokushaya. Ngokuba ke ngeke umshaye semdala ngalokho lo okhulwa nawe kwawena akakugwaza khona umzali wakhe. Incwadi iZakha 19 verse 18. Yes sir. Yilaye indodana yakho lisekhona ithemba. Ngesikhathi kuthiwa ithi incwadi, yilaye indodana yakho lisekhona ithemba. Umuthi ugotshwa usemanzi.
ngokuba uma umuthi sokhulile ngeke usakwazi ukugoba suke sowuqinile. Uma usuqinile awusenzi intando yakho, sowenza intando yawo, usungakhipha izithelo noma ukhipha amagatsha wamise ngalo uthanda ngakhona, okhulele ngakhona. So uma ukhuleleke ekubeni isikhohlakali, uqale ngomntshontsha ushintshe esikhwameni sikama wakho, ugcina sowuphuma uyondontsha ngaphandle, ugcina sowuba isigebengu ngokuphelele. Uma uke uqale ukuthi ulala usemncane ungafuni ukulalela abazali bakho, ubuka ama-TV, ubuka yonke izinto ezikhohlakala ku-TV. Ingakho unendlu yakho nomuntu wesifazane ekamerweni lakho ebusuku ujampisa umfana, noma wena uyaphuma ngewindi ujampe ne-fence uye kuboka umfana ngenxa yenkanuko nezinga lobufebe. Yini ubukhona bukaNkulunkulu abukho kubantu nasey'nhliziyweni nasemndenini yabo. Baningi abantu abafise ngabe bangabuyisela isikhathi ekumva, benze izenzo zabo ziguqulwe. Yilapho khona-ke uKristu eqhamuka khona. Athi uKristu, thatha ijoka lami ngokuba lona lilula, likhiphe kuzona zonke izono zakho, ngokuba awukwazi ukuthatha abantu abawu-2 abangafundisekile uthi abakhumuzi. Uma uthatha abantu ababili abangalaleli abazali babo uthi abakhumuzi, bengamlaleli uNkulunkulu, bengamsabi uNkulunkulu, akukho muzi ozowakhiwa lapho. Ikhaya labahejeli ezokhulisa imidlwembe nezifebe, nobaba wakhona ozophinga, ozoba isidakwa, akhulisa isidakwa. Umama wakhona ongazithandi. Bacanga ukuthi abantu kuthiwa uyazithanda ngoba nakhu uhamba esaluni, uyohlala lapha esaluni, ufake ama-chemicals ekhanda lakho, wenza izinzipho, uthenga inzipho zokufakelwa, upende ubuso, uthenga impahla ezibizayo bese kuthiwa-ke uyazithanda. No, akukona ukuzithanda lokho, wena uyazizonda. Incwadi yeZakha isahluko 14 verse 18. Abangenalwazi badle ifa lobuwula. So umuntu oyisilima, umuntu ongafuni ukuyalwa, thina simlana sokutshela indaba zakho ukuze wazi ukuthi wena umiphi. Ngoba baningi abantu abazibiza ngamaKristu bathi bama-modern Christians, bama-Christian esimanje manje. Ayikho into enjalo. Thiwa-ke modesty ngesingisi. Modesty usho ukuthi-ke ngesimo sobudala esihloniphekile. Sikhuluma ngokuhlonipheka. Umyalo kaNkulunkulu uhloniphekile. uNkulunkulu uhloniphekile. Imfundiso yakhe ihloniphekile. Abantwana bakaNkulunkulu bahloniphekile. Bayahlonipha. Bayazithoba. Ngokuba yini-ke balalela izwi elibhalwe phansi, ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, noma imibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe. Bayakholelwa yiyo ukuze bathole ukusindiswa kwemphefumulo yabo besaphila, ukuze bekufike isikhathi sokufa. Sithi mesicishe isibani senyama, kodwa-ke isibani somphefumulo siqhubeke sikhanye, ngokuba uNkulunkulu ungukukhanya. So sifuna ukukhuluma ngendaba yokwakhiwa kwekhaya nokwakhiwa komuntu okulungele ukuthi abe umuntu ophelelisiwe. Ngiphe incwadi yeZakha chapter 31, ufuna uqale from verse 10. Incwadi iZakha isahluko 31
from verse 10. Yes sir. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? So kufunakala umfazi okhutheleyo, not umfazi okhutheleyo uhlala phansi akubuka Netflix. Amen. Ekamerweni ingane idlala ama games. Umfazi okhutheleyo ukuyoma emabondweni ukhuluma nabanye abafazi indaba zasemphakathini ngabanye abantu, umfazi othi uyakholwa lowo. Asikhulumi thina ngomfazi obhizi uhleze eTexas ekhaya ayikho into ayenzayo. Ukuhamba esaluni ayokwenza inzipho, afaka inkopho ezinde zokufakelwa, afaka amabhluwe. Lo mama lowo uthi ke bathi basindisiwe ba amaKristiyan esimanje manje ngithi. So bese sibuza sithi ke kukuphi lokho eBhayibhelini, ngoba phela iBhayibheli uthi uNkulunkulu kwincwadi yamaHebheru ke nguJehova izolo namhlanje naphakade angiguquki. Yes Lord. Uma ke uNkulunkulu engaguquki, ingani ngekutshela ukuthi uSathane ubusa abaningi. Amen. Bathenga incwadi ezibhalwa abantu, bathenga ukuhlakanipha kwabantu, bafunde kona, bapractice lezo zinto emakhaya. Bathenge incwadi ezibhalwa umuntu ethi incwadi kwi-relationship kufuneka nibe ne-open relationship, futhi ubudlelwano obuvulelekile ukuthi ke ubaba ngaya kolala ngaphandle, umama ngahamba olala ngaphandle. Amen. Ubudlelwane besimanje manje boba Kristu wesimanje manje ugcwele ukhohlakala. Amen. Amen. Namanyala ngokuba ke benza imfundiso zabantu abafuna ukugcina umyalo kaNkulunkulu, baphatha lamabhayibheli osaphathayo, banamabhayibheli esinawo efonini, kodwa ke bathatha amavesi bawasebenzise njengama motivational quote. Yes Lord. Ingakho uNkulunkulu umprofethi uIsaya eqala uNkulunkulu ekhuluma ngomprofethi uIsaya ethi bamkhonza ngeindebe zabo kodwa ke ngenhliziyo bakude. Aphinda khulume ngoTitus, ngombishop uTitus, athi ke yilabo abantu bayamazi uNkulunkulu kodwa ngokomsebenzi bayamphika. Benza imisebenzi engcolile nesabekayo engamanyala. Labo inhliziyo zabo nengqondo zabo kungcolile nonembeza konke. Mekhulunywa ngomfazi okhuthele, khulunywa ngomuntu okwazi ukuphatha ikhaya, hayi umuntu ozithanda yena ngaphezulu kaNkulunkulu. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? So kithi isikhathi awusapheke ekhaya, awupheki inhlobo ekhaya, kufuneka udliwe restaurant, kuthathwe izithombe, uthi unkosikazi ufuna ube nomndeni, afake inkophe, afake amaruji, afake amacici amakhulu. Uma uyindoda eyisifula ngempela ke vele engafundisekanga ngokuba yena ngifuna ukuthatha imiyalo kaNkulunkulu ebamadoda aqotho, uyakujabulela ukuyohlala e-restaurant ngokuba ufuna ukufana nezwe kodwa ke uthi ngumKristu. So uma ungasakwazi ukuzenza zonke lezi zinto meseyakushiya, ahamba ayofuna omunye ozomenzela lento lo menzela yona, ngokuba yini nibuka wives of Hollywood, nibuka ama TV shows anikhohlisayo ukuthi ke amakhaya nifuna nophathe kanjani. Amen. Umfazi okhulelwe incwadi yamchaza, umfazi okhuthele Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. inani lomfazi okhuthele lidlula ubucwebe, ngokuba ke indlela ayiyo nendlela asiphatha ngayo nendlela afundiseke ngayo. Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Incwadi iZaga isahluko 12 verse 4. Owesifazane okhutheleyo ungumqhele kuyo indoda yakhe. Do you understand ukuthi ke sekukhuthela amadoda ngaphezulu kwabantu besifazane? Umuntu wesifazane uhlala nje abhala uform, uvuka ekuseni avukele ukuthi azifake i-makeup,
ahamba emall. Kepha ohlazisayo unjengokubola kwamathambo ayo. Do you understand? Uhamba uyosebenza noma kuthiwa ke niyasebenza nonke. But still manje mobuye ekhaya akukho ukujabula. Ngokuba umfazi wakho ubhizi ne-cellphone. Ukhuluma nabanye abantu abangekho la kodwa nina nobabili la. Kepha ohlazisayo unjengokubola kwamathambo ayo. And akukho ukuphumula ekhaya, kuyaliwa njalo. Yini umuntu wesifazane akakwazi ukuzithoba. Awuhambe kwincwadi yeGenesis chapter 3 or chapter 2. Lapho uNkulunkulu ekhuluma naye uEve ngasekugcineni. Incwadi uGenesis isahluko sesibili. Yes sir. Verse 22. Yebo. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu wamyisa kumuntu wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami. Yes sir. Nenyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokhu indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo bayakuba nyamanye. Babehambaze bobabili uAdamu nomkakhe bengenamahloni. So umuntu wesilisa nomuntu wesifazane badalelwe ukuthi babe ndawonye. Umuntu wesilisa ashiye uyise nonina ayonamathela kumfazi wakhe. So ungiphe chapter 3 walo ncwadi leyo. Hallelujah. Yes sir. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu. Yes sir. From verse 16. Verse 16. Wathi kowesifazane ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Yes sir. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Yes sir. Ukunqanela kwakho kuya kuba sendodeni yakho. So Yona iyakukubusa. umuntu wesifazane ukunqanela kwakhe kusendodeni yakhe fanele imbuse. Indoda iyinhloko yekhaya, uKristu uyinhloko yebandla. Indoda iyinhloko yomfazi, uNkulunkulu uyinhloko kaKristu. So manje na ke uma ke umfazi seyinhloko yekhaya sekuyena oqhamuka nezinqumo ezenziwa ekhaya eziphambene nokulunga kwaNkulunkulu. Kodwa ke bantu bamaKristu indoda iyinhloko esontweni noma iyinhloko ephepheni leli ekuthiwa bashadiswe ngalo. Kodwa ke ngokomthetho wasekhaya iwumsila. Mhlambe indoda ayisebenzi, umuntu wesifazane uyasebenza. Umuntu wesifazane sokuyena manje oshaya umthetho ekhaya. Ngokushaya kwakho umthetho uphambanisa zonke izinto. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesihlanu verse 22. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi. Manje na ke uma umuntu wesifazane engenaso isikhathi sokuba umfazi yakhulisa ikhaya ngendlela efanele, nendoda iyumsila isiyoyoyo ayazi lutho, ayifundisekanga ukuthi kusho ukuthini ukuba indoda. Lizokheka kanjani ikhaya elungile? Awuqhubeke ngifuna ungifundele incwadi le yeZakha. Incwadi iZakha isahluko 31. Yes sir. From verse 11. Yebo. Inhliziyo yendoda yakhe iyithemba kuye. Inhliziyo yendoda yakhe iyithemba kuye. Ayiyukuswela inzuzo. Ayiyukuswela inzuzo. Qhubeka.
uyayenzela okuhle kungabi ngokubi. So uma ke incwadi ithi umuntu wesifazane fanele ithemba lendoda libe lihle kuye, Uyayenzela okuhle kungabi ngokubi zonke izinsuku zokuphila kwakhe. manje lemizi yamanje kudlala uMasigcozi manje yonke into bayikopela ku-TV, akekho umuntu ophila ngokuqonda abazilutho. Indoda ihamba iyodaka ubhiya, meyibuye ekhaya ifuna ukubuka ibhola, yena nto kuphela yaziyo nokudlala ama-TV game. Umuntu wesifazane ubhizi ulungisa izinwele, ufaka inzipho, ahamba ukhuluma indaba noma ubhizi nefoni uyascrolla. Abukho ubudlelwane lapho kudliwa ama-fast food ngaso sonke isikhathi. Akukho wrong ukudla i-fast food, but manje uma ungawazi umsebenzi wakhe ekhaya uzokwazi kanjani ukuthi yini wrong ne right? Ngokuba ubona imizi eminingi ifa ingokuba ke u-wrong no right awaziwa, nobani udonsa bhekele nobani udonsa bhekele. Akekho umuntu ofuna ukulalela omunye. Nendoda ayenzi lutho, ayikwazi ukuphatha ikhaya ngenxa yokuthi ke ayimazi uNkulunkulu. Ayikho indoda engathi iphelele uma ingenayo uNkulunkulu, ngokuba ke yenza izinkanuko zayo emehlweni ayo i-right, kodwa ke ngemiyalelo kaNkulunkulu ayikho right. Yini? Ngokuba ke uzothi ngoba naku uyasebenza ufaka imali ekhaya, yona into ayenzayo njengendoda. No, funeka ufundise izingane zakho ubuqotho, uyeke ukuhamba uyolala ngaphandle nabanye abafazi, uyeke ukuhamba uyodaka utshwala, uyeke ukuhamba udlala ama-TV game umdala, yeke ukudlala ama-games. Nesikhathi esiningi sokudlala ama-games iy'ngane zenu emakamerweni zibuka amavidiyo ocansi. Iy'ngane zenu zibuka amavidiyo e-rap music, zithuka inhlamba, zifuna ukugqoka njengalabantu ezibabona ku-TV. So uzokhulisa kanjani umuzi omuhle uma umfazi wakhe uJezebel, wena ngapha ke uSkotheni? Uzokhulisa kanjani umuzi oqotho? Uzoyikhulisa kanjani ingane eqotho? Ngoba ukuya kwena esontweni niye ngamasontweni a-week, umuntu wakhona uyahamba esontweni ugqoka iskini jean, indoda ugqoke nesikipha esitight, fake nama-chains, ugunde ikhanda wasedweba imigqa eceleni kwekhanda lakhe, wafaka nama-sneakers abomvu. Ungaphambili wakhe usubambeke, ubonakala bonke abantu abadleni bayabuka ungaphambili wakhe. Umkakho ugqoke isiketi esincane, ugqoke ibhluwe, ugqoke nobhuti ingkhwebe, ugqoke nesikipha esincane esiveza inkaba noma ke isiketi noma ingubo encane. Upendile ubuso, upendile umlomo, ufake inwele zokufakelwa. Ingane yakho nayo igqoke njengani. Nithi nesontweni. Hallelujah. Niyovula iBhayibheli levesi elifuna umfundisi elihighlightiwe eBhayibhelini lakhe ukuze ke ezoloku emshumeza ngalo ebona ukuthi nikweleta uNkulunkulu imali kumele niyinikele uNkulunkulu, unikweleta isibusiso. Hallelujah. Uma ningamazi uNkulunkulu nezwi lakhe, nina nifana nabantu abajongoze kumnyameni ukuya kwena esontweni niyodla uMasigcozi ngoba nihamba amasonto kaSathane, nihamba amasonto ezifebe. Umfundisi wenu uyisifebe, uyisiphingi. Niholwa abantu besifazane emasontweni. Mese ngicela ukuthi ke ninemizi niyadivoza, kodwa ke nithi nina namakhono namaKristu. Omuphi umKristu eBhayibhelini ekuthiwa ke udivozile nge-New Testament? Ngoba ke nge-Old Testament uMoses owakhipha lo mthetho ukuthi abadivoze, kodwa ke uNkulunkulu waseqaleni azange akuvume lokho. So uJesu Kristu uyasho ukuthi ke lokho waseqaleni akufunakali. Nompostoli Paulo asho the same thing, ukuthi akho umuntu omKristu odivozayo, ningahlukana.
ngokuba niyakwenza vele lokho nihlukane khona hlala ndawonye lo munye uhambe ohlala kwenye indawo kodwa akumniki imvume lo ohambile ukuthi ke aqhubeke athole omunye umuntu wesifazane noma athole omunye umuntu wesilisa ngoba ushadile indoda yakhe isaphila. Amen. So uma wena uthi uyakholwa ngokweqiniso imibhalo iyangibula ikuveze ukuthi wena ke ngabe ukholwa ngangempela yini ngoba sifuna ukuzwa ukuthi umuntu wesifazane umsebenzi wakhe yini ekhaya ngoba unomsebenzi ekhaya as much as engaphansi kwendoda kodwa ikhaya kufanele lifuthumale kuphume izingane eziyiquality elifanele elihle eliqhakazile ngokuba abantu bangamakholwa ngithi bathi bayakholwa bangamaKristu. Uyayenzela okuhle kungabi ngokubi konke izinsuku zokuphila kwakhe. Wenzela indoda yakhe okuhle. Ukule ncwadi hambe kwincwadi yesibili yaPetru umfunele chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu. Noma hamba kuleyoqala gijima. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesithathu. Kuyivesi lokuqala. Yes sir. Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu kubantu abamaKristu emndenini yabo kumyalelo kumthetho ukuthi wesifazane athobele indoda yakhe ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa izwi. So uma ke uthobela indoda yakho awenzeli indoda yakho wenzela uNkulunkulu ngokuba ke wenzela ukuthi umuntu ongaphandle ongakholwa azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi babo ngendlela ohamba ngayo njengomuntu othi wena ke ungumKristu hayi labantu laba abantu ngabaKristu omama abawatch Jezebel abachitha isikhathi sabo emabar ebona inkambo yenu emhlophe behamba amaphathi begqoka amabhluwe amancane begqoka iziketi ezincane nezingane zabo nazo zibhizi zigqoka ama leggings nama stomach out ebona inkambo yenu emhlophe. Umuntu ongakholwa uzibonela nje isifebe uzibonela nje uJezebel ngokuba ke niyafana nezwe ithi incwadi abafazi mabazithobe bahambe ngokufanele ukuze nabantu abangakholwa babone bazuzeke ngokuhamba kwabantu abakholwayo nabangcwele ebona inkambo yenu emhlophe esekwemesabeni. Umama okholwayo ufake ama-chains ufake nama-ankle chains asemaqakaleni ufake namacici enkabeni ufake necici olimini nasendlelweni kusuka phezulu kuyovala phansi ebona inkambo yenu emhlophe. Awuyena wena umfazi ongcwele awukholwa wena uJezebel ngokuba ke zonke lezi zinto enizifakayo azinamsebenzi fanele ke nihambe ngokuqonda esekwesabeni ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. Ukuhloba kwenu makungabi okungaphandle ukuhloba kwakho makube umuntu osithelile ongaphakathi ongumoya oyingcwele ozothile bazothi uNkulunkulu akabheki ngaphandle lalela hamba ubheka amuvunele incwadi kaLontuzana eJeremiah chapter 4 verse 30 mophuma kuyona sohamba kwincwadi kaGenesis chapter 35 verse 1 mesiphuma kuyona sambe sekwincwadi yamakhosi chapter 9 from verse 22 Jeremiah 4 verse mase sibuye sovala ngayo le ncwadi le Jeremiah chapter 4 verse 30 incwadi uJeremiah isahluko sesine. Yes sir. Ivesi lamashumi amathathu. Yebo. Lapho usichithiwe lapho uyakwenza njani na? Esontweni lakho sawuchithiwe yini ongayenza
ngokuba ke umfundisi wakho uthi awona inkinga nokuthi wena ufake impahla ezibizayo ufaka amabhluwe a-tight nama-leather skirt amancane nezicathulo eziney'ntambo eziyofika emadolweni ne-stomach out lapho usuchithiwe uyakwenze njani na ney'nwele ezibomvu noma wembatha okubomvu le mpahla zelezi enizigqokayo ezimbalabala ezibukhazikhazi ezicikayo uma ungaphakathi esontweni ngokuba ke abantu abasabheki manje inhliziyo sebebheka ingaphandle lomuntu bacabanga ukuthi ke umuntu ke okholwayo kufuneke acobezele njengalabantu abawojezabhela abagcwele esontweni ayikho inkinga mohamba ugqoke njengesifebe noma uzivunulisa ngezivunulo zegolide ngisho ungagqoka impahla ezibizayo noma uqhwaba amehlo akho ngomuthi ngisho ungapenda amehlo akho ufake i-makeup uzenza muhle ngeze uthi iBhayibheli uzenza njani uzenza muhle ngeze uzenza muhle ngeze konke lokho okwenzayo lokuhlobisa kwakho umzimba kwangaphandle uzihlobisa uzenza muhle ngeze izithandwa zakho ziyakudelela izithandwa zakho ziyakudelela zifuna ukukubulala do you understand haleluya konke lokho kuyizeleze hambe kwincwadi kaNduzana yamakhosi eNduzana yaGenesis sikhuluma nangobucwebe lokho abakufakayo ukuthi wathini uJakobe Genesis chapter 35 verse 1 gijima abantu abangcwele fanele bahlobe ngokuhloba ngaphandle kodwa ke ukuhloba ungaphakathi zonke lezi zinto ezifakayo ezingaphandle ziyizeleze zilahlene kude akho uMkristu la ohamba ke efaka amazinyo acobezelayo uedla ama-tattoo uedla ama-chains uzufaka ne-chains enesithombe sendoda uthi uJesu Kristu akuyona Jesu Kristu lo isithixo leso ngini incwadi uGenesis isahluko 35 yes sir from verse 1 yebo uNkulunkulu wathi kuJakobe suka ukhuphukele eBhetheli uhlale khona umenzele lapho uNkulunkulu ialtar yena owabonakala kuwe mhla ubalekela uIsawu umfowenu uNkulunkulu wakhuluma noJakobe wayehambe aye kuphi eBethel ahambe eBethel ayomakhela khona ialtar amen ngokuba uNkulunkulu owamsindisa kumfowabo uIsawu ufuna ukumbulala wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe so uJakobe wakhuluma nabantu abangcwele abantu bangaphansi kwendlu kaJakobe babengcwele nakubo bonke ababenaye yes sir wathini lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu izithixo zabezizwe lama-chains ofakayo izithixo lama-ring ofakayo izithixo lamacici ofakayo izithixo why sithi izithixo ngokuba ke ukholelwa ekutheni wena umuntu ophelele ngoba naku wena unama-chains emqaleni uzibona ukuthi umuntu ophelele ngoba unama-ring ezandleni zakho uzibona ukuthi umuntu ophelele ngoba unamacici endlebeni yakho kusuka phansi kuyovala phezulu unecici enkabeni yakho lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu nizihlambulule nina so ukuze wena ube ngcwele upheleliswe lahlani konke ongesikho kwabantu abangcwele lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu lahlani lama-rosari enu lahlani lama-chains enu lahlani lamacici enu lahlani lamabhengela enu ube msulwa ube plain nizihlambulule uzihlambulule basebenzani abantu niziphendulele izingubo zenu no ayikho njalo niziphendulele izingubo zenu niziphendulele futhi niphendula ingubo zenu manje nigqoka ngendlela ehloniphekile sisuke sikhuphukele eBhetheli nisuke nikhuphukele eBhetheli ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtar okay yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami uNkulunkulu ke manje uyaphendula kulabo ade bethandaza bethi bafuna ukwazi indlela ukuthi uNkulunkulu yini kumele ngenze ukuze ngisindiswe ngumntwana wakho manje uNkulunkulu uyaphendula njengoba waphendula uJakobe ngezwi waba nami endleleni engangiyihamba do you understand le ndlela le ofuna ukuyihamba manje eyobungcwele qhubeka lapha woqedi
sisuke sikhuphukele eBhetheli shesha ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtar yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami yes sir waba nami endleleni engangiyihamba bamnika ke uJakobe so abantu ababe naye ngoba bamuzwa uJakobe base bekhipha izithixo bamnika ke uJakobe izithixo zonke yes sir zabezizwe ezazisezandleni zabo lalela uma wena uthi ungcwele kodwa ufaka ama chains ufaka amaqhiqi ufaka amabhengele ufaka ama rings lozo izinto zabezizwe izinto zabantu abayizoni izinto zabantu balemhlabeni bamnika ke uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezazisezandleni zabo namaqhiqi amaqhiqi ayesezindlebeni zabo yeyizwa lonto engishoyo angikhulumi into engithandayo nje kuphela into ebhalwe phansi ukuthi lezi zinto lamaqhiqi ofakile uzotshela ukuthi ke wena ubuhle bakho noma ithe iBhayibheli ke likhulume ke ngokuzipenda uzigqaba amehlo akho kwincwadi kaJeremiah chapter 4 verse 30 manje likhuluma ngamaqhiqi likhuluma ngemigexo nezithixo uJakobe wakuthukusa phansi kweoki zonke lezo zinto uJakobe wazifihla ngoba yini asifunakali phambi kwabantu abantu abangcwele bafanele ukukhonza uNkulunkulu ngokweqiniso ngokusemoyeni elalingaseshekeni base bekhuphuka base bemuka buyela ngale kwincwadi yaPetro sesivala yokuqala chapter 3 verse 2 incwadi yokuqala kaPetro verse 3 incwadi yokuqala kaPetro isahluko sesithathu yes sir kuyivesi lwesithathu ukuhloba kwenu nina abantu abangcwele nina abantu besifazane kakhulukazi nina abantu besifazane kakhulukazi ukuhloba kwenu nina abantu abangcwele makungabi ngokungaphandle okwakaluka izinwele yayizwa indaba ithi makungabi okwangaphandle kokwaluka izinwele uma wena uthi ungcwele noma wena uthi uyakholwa uthola abantu abasonto emaromini abantu abasonto ema-Baptist Church abantu bama-Christianity abantu basonto kwaShembe abantu basonto kwema-Methodist nakuma-Luthela bonke labo bantu ke benza zonke lezi zinto lezi iBhayibheli lithi abangazenzi bayaluka bapenda izinwele bagunda izinwele abamboza amakhanda abo bagqoka impahla ezincane bagqoka impahla ezibukhazikhazi bagqoka ke amabhluku esontweni bafaka iy'nwele zokufakelwa bafaka amaqhiqi bafaka ama-makeup bafaka iy'nkopho zokufakelwa kodwa abantu basindisiwe nina nisindisiwe nina ke niyifebe esontweni kepha uma unomfundisi othi ayikho inkinga wena hlala unjalo esontweni lowo umfundisi kaSathane ufuya izifebe esontweni uthanda ukufuya izifebe esontweni uma uthi wena usindisiwe ungcwele uzokwenza lokho okubhalwe phansi ngokuba ke fanele sibone umahluko isho njalo incwadi kaLeviticus 10:10 kepha makube ngumuntu osithekileyo ukuhloba kwakho akungaba ngaphandle kokuluka izinwele nokufaka ubucwebe nokungubo ezibukhazikhazi kodwa ke makube umuntu osithekileyo wenhliziyo umuntu okuphi makube ngumuntu osithekeleyo wenhliziyo umuntu osithekeleyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo uhloba ngezinto ezingabhubhi lama-chains nale makeup nalamabhluku amancane neziketi ey'ncane neupende nabeni bafakayo ney'nwele zokufakelwa kanye nalama-chains enofakayo namacici enofakayo izinto lezi ezibhubhayo ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene uma uhloba ngokukaNkulunkulu uhloba ngomoya ngongaphakathi ukhuthalela ukujabulisa uNkulunkulu ngendlela ohamba ngayo emsulwa ungasoleki phambi kaNkulunkulu ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula umoya wakho ufanele ube njani omnene onokuthula umoya omnene onokuthula ngoba uNkulunkulu unokuthula okuyigugu phambi kukaNkulunkulu so ukuze nikhulise imindeni enesimilo neqotho kufanele nibuyele eBhayibhelini
wena nonkosikazi zakho nezingane zakho nawo wonke umndeni wakho kufuneka nibuyele eBhayibhelini okuyigugu phambi kukaNkulunkulu ngokuba ngesikhathi uJesu Kristu elapha abantu bafuna ukubona izibonakaliso nemlingo babengafuni ukukholwa yizwi kanjalo nabantu abemasontweni basayela ukuyobona izimangaliso nemlingo ingakho nabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga belutha ngemlingo nangezimangaliso abaziplanayo bona ngokuba andifuni ukukholwa yizwi elibhalwe phansi eBhayibhelini ndifuna ukukholwa izinto abazenzayo abanenzela zona ngathi imlingo. Yes Lord. Ingakho beninika amanzi ukuthi ke nikhale imndeni yenu nikhale emakhaya. Ingakho ke beninika izintambo befaka izintambo ezincane. You understand? Ingakho beniqambela amanga bethi bavusa abantu abafile. Bedlisa inyoka ngokuba yini nina abantu niluthekile anifuni ukulandela izwi nifuna ukulandela izinto eziphathekayo. Lo uNkulunkulu ayixoshayo ingakho athi kuJakobe akatshela abantu bendlu yakhe ukuthi bamnike zonke izithixo. Bahlukane nazo zonke izinto eziphathekayo. Bamlandele ngokwenhliziyo. Ngomuntu osithekileyo. Hallelujah. Ophinde lapha yosisiyovala le ncwadi eZakha chapter 31. Hallelujah. Yes sir. Incwadi iZakha isahluko 31 from verse 13. Yes sir. Ofuna uboya bezimvu nefilakisi usebenza ngezandla Awuhlehla kancane from verse 11. inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Awuqale phansi verse 10 ufunde wehle. Kubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Sifuna umfazi okhutheleyo. Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Umfazi obizayo uyabiza, awuyi umfazi okhuthele uyabiza, akabizi imali. No. Udlula ini amarubi? Amarubi izinto zokuhlobisa umzimba. So zonke lezi zinto nithengela abafazi benu nibahlobisa ngazo azinamsebenzi kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ke umfazi ahlobe ngokungaphakathi, umuntu ongaphakathi azothe. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Ngokuba inhliziyo yendoda iyathembela nomfazi okanjalo ngoba lo mfazi okanjalo ngeke akushiyele ukuthi wena usakwazi ukumthengela inkophe, ngeke akushiye ukuthi wena usakwazi ukumthengela ifoni, ngeke akushiye ukuthi wena ukwazi ukumthengela impahla ezibizayo. Ngokuba ke lo muntu osifazane umuntu ongaphakathi kuyena ofunakalayo, akufunakali lo muntu ongaphandle. So umuntu osifazane othobekileyo uyabiza. Abasatholakali labafazi bamanje. Labafazi bamanje uyalibeka niyaxabana uyagijima uyakubika police station uyaboshwa ungaloku umndeni uyaphela ingane ziphenduka imidlwembe ukuthengela abantu ukuthi abulale ngenxa ukuthi udlala umshwarense. Amen. Ezindaba abafazi bena abangafundisekile abangamesaba uNkulunkulu banamacebo amaningi abawenzayo ebusuku lele la eceleni. Kwenza ukuthi nawe ndoda uweak uyafeba uyaphinga ngenxa ukuthi ke nizala ingane ngaphandle komshado. Konke lokho kuyisiqalekiso esibekiwe kubantu abangamesaba uJehova. Yonke lento eyenzeka ngemndeni yenu nicindezelwa bathini ke nicindezelwa constitution imithetho yalomhlaba eyakhiwa abantu. Imithetho yakhiwa abantu, umthetho kaNkulunkulu abayifuni kodwa yona abasindisayo. Le mithetho yabacindezeli yababulali ingakho ngithe mina ke uSathane uyakwazi ukuthi ke akwenze wena ndoda ungasafuni ukuya ekhaya uyohlala nabangani bakho uphuze ubhiya ufike ekhaya ngoba soyolala ngoba yini usaba inkinga ekhaya ubhekene nazo. Uyakwazi ukuthi lo muntu osifazane akwenze ukuthi ushiye indoda yakho ushadile nayo kade ke uthe uyofana lahlane wena uphume uhambe uyophinga. Ufuna ukudivorce uyoshada nenye indoda eshadile. uSathane uyakwazi ukuthi aphendule ingane yakho ayenze isitabane aphinde ayenze futhi ingane yakho ifuna ukuzibulala ibe isigcina sezidakamizwa. Ibe isigebengu ihlale ejele ihambe ngewheelchair ife ingenamsebenzi. Ngokuba uSathane akakufuni ukuthula.
ngenxa ukuthi ni weak anifuni ukuzithoba Amen. kwimiyalo kaNkulunkulu. Incwadi ithe chapter 12 verse 1 Othanda ukulaywa uma uthanda uthanda ukwazi. umyalo uthanda ukwazi, and uma sowazi wazi indlela eqondile nendlela elungile ngokuba uNkulunkulu ngokulunga nezindlela zakhe eziqondile. Ozonda ukulaywa uyisiwuli. Uma wena uzondwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini ngenxa yokuthi kumnandi ukuphila enyameni, wena usenkingeni, Amen. uboshiwe ngamaketane, ushade noSathane, and akukho ukuphumula. Amen. Ngikho ngahamba bizwa ngani ikhansela ngesiZulu? Counseling or counseling. Counseling. Abaluleki laba Umluleki, angithi basho uJesu Kristu ngifuna lo gama. Amen. Ungahamba abaluleki bakululeke ngezobudlelwane bakho. Nabo baneyinkinga, badinga uJesu Kristu. Uma bengakufaki bengakukhombisi incwadi engcwele, lo baluleki bakho bakufaka ehlathini ngoba bakhokhela izimali ezishisiwe. Wena ufuna uJesu Kristu wena? Dinga incwadi engcwele kuphela. Ikulungise. Hallelujah. Act 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Nonke nibiziwe emcimbini wokuphenduka, nisindiswe ezonweni zenu, niphulukiswe ngezwi phela. Akho umlingo ukuthi wena uthobele izwi likaNkulunkulu kube ilona lizokwakha likushape, likwenze ube umuntu opheleleyo, upheleliswe ngezwi ukuze ukhulule ezonweni zakho, uthola ukuthula. Mzukwane wena umuntu wesifazane wakhetha inkosi njengomsindisi, wazithoba nendoda yakho uyibona sekulandela naye sefuna manje ukusindiswa. Ngokuba yini ke iyabona ukuthi wena uhamba ngendlela eqondile, ngisho wakuthiwa ikhupha engakanani, wena qhubeka ukholwe, uhlale ekukholweni kwakho. Ngokuba ithi izwi ungaphindiseli okubi ngokubi, ngokuba impindiselo ngeyami kusho uNkulunkulu, impindiselo ngeyakhe. Asisho ngokuthi wena ke ngoba nayo indoda iphingelile nawe usufuna ukuphinga uhambe la ngaphandle. No, wena ukhombisa uba weak ukuba imonjalo. Uma ukholwa uyahlala ezweni. Yena lo ofebayo noma lo ophingayo uzithelela amalahle ekhanda lakhe, ngokuba ke ukwahlulela kwakhe kunjengokuhamba kwakhe. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo fanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Uyobe sewunikwa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Hallelujah. Ngokuba isithembiso ngesenu. Ngokuba nesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Nabo bonke uNkulunkulu azofika bathinta inhliziyo. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, abantu bakho baba ungabaniki ukuthula, izwi lakho alingqongqoze njalo emadlebeni abo, ngoba wena Nkosi uyangqongqoza. Laba abakuzwayo bavule inhliziyo zabo, wena uhlale nabo Nkosi uJesu, wakhe nabo ube inkosi kubo, bona babe ngabantwana bombuso wezulu. Siyabonga Nkosi ukuba laba bayamukela izwi lakho ngokujabula nangokuthobela imiyalelo yakho, bangamadodana namadodakazi ombuso wezulu. Alisebenzeke njalo izwi lakho njengoba ulithumile wena Nkosi, ukuba lifeze umsebenzi wakho olithumile ukuba maluphelelise. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga Nkosi ukuba layo naloyo othambisa inhliziyo yakhe ukuze wena uhlale ngaphakathi kuye ube inkosi nomsindisi, babhabhadiswe, bavume, baphenduke,
kukho konke ukudwanguza nokungazi uphulukise baba yonke leyo moya bavume bathatha isinqumo sokuphenduka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu bangene nasemanzini babhabhadiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zabo bamkeliswe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Siyakubonga baba ngesithembiso esithembakele. Wena ungumaluleki, uyasiluleka ngezwi lakho namanje Nkosi yethu Jesu Kristu uyasiluleka ukuba masingenzi kahle isono siyanyenya sicinga labo esingabagwinya kodwa thina esibiziwe ngecebo lakho Nkosi esivumayo ukuthi uyinkosi nomsindisi amandla kaMoya oNgcwele usiphile wona kuba sinqobe baba isono nemisebenzi yaso yenkanuko. Siyabonga ke Nkosi uJesu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando lwayo. Sithi uNkulunkulu aqhubeka aphakanyiswe dumise. Manje na ke soshiya inamba kulabo abanemibuzo ephathelene neBhayibheli nalabo abafuna ukubhabhatiswa soshiya inamba kanye ne-email address. Mase sisho futhi ke naka YouTube yatholakala Intshumayelo ephelele ukuze ukwazi ukugcwalisa umphefumulo wakho ugayideke ngembhalo ukuba konke sikufundisayo sikuthatha phansi embhalweni ukuze sivule ukuqonda nokukhanya emehlweni abantu nasenhlizweni zabo nasemadlebeni abo nemphefumulo yabo ithola ukukhululwa emaketangweni kaSathane. So share inamba ne-email address. Inamba bazalwane ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. I-email address ithi izwilenkosi.ujesu-kristu@gmail.com. Zoyiphinda izwilenkosi.ujesu-kristu@gmail.com. Jesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo inkosi uma ivumile. Amen. Amen.